Sanibona. Afethu ngizocela ukuxolisa la. Yazi ukuthi besikade sithengisane ukuthi sizobuya ne-series entsha ekuthiwa i-The Oval. Lesi sathi ngizoyiqamba ngo-White House. Mhlawumbe uphelile 2 weeks ngizama ukuyi-editha ayivumi inhlobo. Yabo, kuthiwa anginawo ama-rights okuyimarita. Yini edala lokho na? Ayikho indala. Kuyaye kufunakale into endala. Like uPhilip lo sasiwubuka kudala wawusumdala more than 5 years old. UCandice The Haves and Have Not yayisingaphezulu ka-5 years ubudala. Ileyo Randall besisanda kuyiqeda If Loving You Is Wrong lo besiyibiza nge-Love War, nayo ibisindala more than 5 years old. The Oval le besithembisane yona isa-broadcastwa namanje because isayintsha, so bayasiblokha, abavumi ngempela ukuthi siyidlale. So engifuna ukukusho bafethu ukuthi siyaxolisa. Sizozama ukubheka enye esizoyibuka, or mhlawumbe singabe siqhubeka isikhathi ngama-movie lama-short movies masayibheke. But The Oval ngesikwazi ukuyidlala, hhayi iyasifilisa. Kade ngizama ukulwa nayo ngiyi-editha ngayo yonke indlela ayivumi. Kuthiwa nje overprotected ngenxa yeminyaka yayo ukuthi it's not older than 5 years. So ngiyaxolisa-ke lapho kulanza wethu ngesikwazi ngempela ukuqhubeka nayo The Oval. Sizobona kodwa ukuthi yini esizoyithola. But okwamanje in the meantime masingayithola i-series sizobe siyaqhubeka ngama-movie. Ngiyabonga. Stories on the beat.